Uthi umvangela umpanza kwi-podcast yena akekho kulabo shembe akafoli under labo shembe abakhona yena ngoba labo shembe abakhona basebenzisa ukuthi bangoshembe ngoba ukhokho wabo wayoshembe. Eqinisweni ayikho into eyake yafika kubo labo shembe laba yabatshela ukuthini noma yabatshela ukuthi ngoshembe ni. Uyazi ukuhlubuka into encane madoda. Futhi ukuhlubuka kubhlungu. Yes. Uthi ayikho into yafika kulabo shembe laba abakhona manje. Ayikho into yafika kubo yabatshela ukuthi seningoshembe. And the worst part umvangela umpanza wonke. Yabona umvangela umpanza wayephethe ucream wenkonzo ebuhleni sihleli phansi simlalele singenamajwabu sibhinca amabhisho wayephatha ucream wenkonzo ushembe kushembe nalokho ukugagula ushembe ngegama manje sasingakwazi thi kuye siqala manje nje ngoba sehlubukile. Uyazi ukuthi okudabukisa kakhulu uma ubuka umvangela umpanza uyohlala phambi komfana omncane uyochazela umfana omncane ngoba uNazaretha wesiphathi phezu kwalokho futhi ucriticize uzenza mina ngiyazi lento le yabo. Number 1 ushembe ubhombela isitimela samampondo inkundla ehlabe izinyama ntshobeni nomlethi kaMadinana zonke izizwe zithi mlethe undaba zasiyona ntandaba thakathi zehla zajula zehlele emthandini emzini wamakhosi kwamaphumulo uyagobhoza njengamanzi othukela ugebhumbana phansi kwalasemzumbe waqhuma iphethe kwaqhuma izizini. Ushembe lo sebizwa ngegama manje umvangela umpanza. Ushembe wathuma indoda yakwashibase eyayingabaza amandla kaShembe njengaye lo umvangela umpanza. Uthi uShembe wena Shibase ngoba uyangabaza. Uthi uShembe kunamatshe ayisithupha la. Uyayazi lo ndaba umvangela umpanza. Kunamatshe emzumbe. Yenzeke emzumbe lento. Uyayazi nomvangela umpanza le ndaba engikhuluma ngayo. Kodwa namhlanje uShembe usethi uNkulunkulu uShembe wayisebenzela uJehova yini ebhalwe ehlabelelweni inkawu ePort Harcourt yayiphethwe umfana wakwamshado waye umfana ngaso sikhathi. Wakubo kamfundisi umjado uyaphila namanje wasenelisiwe wayephethe inkawu eyiphethe ngesandla. Inkawu yakhuluma noShembe yathi Shembe ndodana kaMayisa ngihawukele ayishonga ukuthi Jehova noma Shembe ngicelele kuJehova ngihawukele yini ndethithela abantu madoda ngoba ufunda kakhulu awukahlenini. Shembe ndodana kaMayekisa ngihawukele mina ngimshiyile ubaba nomama angaze kukhuluma inkawu noShembe. uShembe uyeza approacha lo phethe inkawu. Uthi uShembe uyisaphi lenkawu ubuza kulo iphethe uyisaphi lenkawu iphethe. Uthi lo mfana ngoyithengisa ngisebenzisa into ebhalwe ehlabelelweni ukuthi umfana ngiyithengisa lenkawu. Uthi uyayibiza malini kubuza uShembe usekhulumile lenkawu lona wayiphethe inkawu akazwanga inkawu ikhuluma noShembe shoba bengezwe nje nalabo mvakela umpanza owasitshela ukuthi uma wakhe wabonakala esifubeni sikaShembe kwelizayo. Kodwa namhlanje akashonga ukuthi uma wakhe wabonakala esifubeni sikaJehova wabonakala esifubeni sikaShembe. Hawu abantu indaba kaShembe bayishonisa phansi manje kufanele ngabe yenyuke bona bayishonisa phansi. Ubutha nje ukuthi ngoba labo Shembe uyabeya umvangela umpanza uyabeya ngoba yena nengelosi yakhe ukuthi uhlaleleni. Hayibo uyohlala phambi komfana omncane nejwabu uyokhuluma ngoShembe umdala impunga uyingwevu uyoxoxela ingunguluzi ngoShembe nowesiphathi uyamehlisa uShembe umbiza ngomprofeti. Nani kunamaprofeti bezangoma nabathakathi bonke babizwa ngabaprofeti. uShembe ungambeka kuleyo rank ukuthi umprofeti. Ufuna malini ubuza uShembe kulo ufuna 213 isihlabelelo. Ma ufuna ukumphika letho hamba kumfundisa umjado uzokutshela ngoba yakubo le ndaba engikhuluma ngayo. Ufuna malini uthi lona isihlanu wakhipha isihlanu uShembe wanikeza lona wathi buyisele lenkawu la uyithathe khona. Isithi mkhululo wezibosho kusho inkawu yathi mkhululo wezibosho uyokhulula abanjani kukhuluma inkawu. Ukhona angakini wakwakhuluma nenkawu. Lapha eThekwini kusobala afihliwe kusobala wakhuluma nolwandle lando Mrs Brown ekuphakameni. Wakhuluma nolwandle wathi asikubeka ngalamhla sidala umhlaba. Umprofeti wayekuphi kudala umhlaba. Uzange sikubekela waligquba ulwandle wafuka libeka lwamanze lomlalela. Uthi kule ndoda yakwashibase wena ukholwa wena Shibase uyangabaza wena. Uyangabaza wena Shibase.
Athe sevusa indoda yakwaKhambule yayifile uShembe hayi ukuthi yayiqulekile yayifile. Wathi usigebenga Khambule. Wayivusa le ndoda uShembe kwaphenduka abantu wayesebuza into baphaphathise laphi labantu. Uthi ke uShembe wena Shibasa ilanga ngizolubamba kuwe wedwa ngeke lize hashonga ukuthi ngizocela uNkulunkulu abambilanga uNkulunkulu wami kanti yini inkinga bakwethu. Yathi indaba kaShembiso obala yaqashiswa manje. Yaqashiswa kuma podcast. Ngizalubambila ngakuwe wedwa wahamba ubabuShibasa waze ufika lapha kayithinywa khona uShembe. Wafika lapha kulelo wabuzilele mina ngoba kuye kwakusemini kodwa wase kusebusuku. Wathi noma sefika kuShembe hamba isizwe lokuthi lesicepha kwakuthiwa akayosilanda eBhekmesiya. Wathi noma sefika naso leso sicepha wathi uShembe uhambe kanjani mntanami baba ngihambe kahle. Wathi uhambe kahle kuhambe kahle. Uma ivula umnyango ethi vula umnyango ubone la yena kuye kusemini ungena endlini kuShembe kusemini. Lezi izinto ezinamajwabu sithi inganekwane le. Umuntu akafuna ukufaka ngoba le ndaba esikhuluma kwaShembe ayenzekanga emafini. Ayenzekanga phesheya kwaJuda. Ayifundwe eBhayibhelini yenzeke kuleli lizwe. Ungaya namanje ufuna umkhondo bazokulayela kwaShibasa bakutshele le ndaba esikhuluma ngayo. Nyaka ukuthi hayi lento yakwaShembe insumansumane lesintshe bakhathala ukusho ngoba wena wazaleka nguba uyinsumansumane. Hey mina nginezono mina kodwa ngifuna umuntu ukuthi ekhulume kabi ngoShembe. Ngibambekile ngoba ithe inkosi singaphinde siphikisana nomuntu okhuluma noShembe yathi ngicasula kabi mase ngiphikisana ngiyekile akekho umuntu ongiyophinde mina ngimstishe la okhuluma kabi ngoShembe ngisaphenduka ngoba ithe inkosi ayifuni leyo nto kusho unyazi lwezulu kade livala umhlangano ebuhleni. Hawu uShibasa la banjwa ilanga kuthi uShembe la ngoba wathi kuzobaphaphathisa lapha labantu kwathola sekuntambama kakhulu. Bakhomba umfula noma bakhomba umzimvubu noma bakhombani kodwa bakhomba umfula oqhelile wathi ayise late mbani laba tabam kunamatsha ayisithupha la esasekela ngawo umhlaba. Kwawusekelwa nini umhlaba? MawuShembe umuntu athi noNkulunkulu imuphi loNkulunkulu wathi uMshembe sitshengisene yena manje. Niyakusitshela insumansumane la lokukhuluma indavundavu la. uShembe wathi noJehova uJehova mubi. Uphi lo Jehova siya kuShembe siya kuJehova. Zonke lokho inkosi yaManazaretha unyazi lwezulu ishintshe inhliziyo kuShangase Sibusiso Shangase waseMtuba lapha eSteve ePretoria hayi ukuthi into efihliwe leyo eshintshe inhliziyo ePretoria. Hayi sikhuluma into engakho inganekwane mayiduma la ekhanda lakho uthi wena abantu bakwaShembe bakhuluma inganekwane. Bayishintshe inhliziyo unyazi lwezulu ngake bekukhulume lokho mvakani Mpanza ngoba bangenwa ukuhlubuka. Ngiyabingelela intambama Mayibenke kuba bonke ababuka le video. Ngifisa ukuphendula lensizwa ayibizwa ngoqhube ezulu 84 lapha ku TikTok. Ziningi izinto ezibalile kodwa ishaya eceleni kakhulu. Okokuqala ipoint layo lokuqala ibize ubabumelusi ngomvangeli ithi umvangeli Mpanza. Okokuqala ubabumelusi ngumfundisi. Whether lokho uyakwemukela noma ukwemukeli but it is a fact ukuthi ubabumelusi ungumfundisi. Okwesibili ngoba ngifuna le video ibe yinde ngizodlula lapho. Okwesibili ithi lensizwa ubabumelusi uthi alikho izwi elafika kulabo oShembe bakhona. Umbuzo ngothi likhona yini? Ngoba unyazi angazi noma nami ngingakuhle noma ngase ngibiza unyazi ngenkosana umduduzi Shembe ngoba simaze inkosana. Kodwa ke sizombiza ngonyazi ke for the sake of this video. Unyazi lusho lona njengoba kade kuvala umhlangano kaJuly ukuthi labekwa inkosi umqoqi Ngcobo. Kusho lona unyazi. Alikaze luthi khona izwe lafika kubo lathi uShembe. Kumani ngaya njengamanje ku YouTube niyoviwa ivideo yonyazi kade kuvala umhlangano. Likhulume nangecala laseThembezinhle elalisenkantolo kusho lona ukuthi labekwa inkosi umqoqi alikaze lithi kwafika izwi kulo so ukuthi wathi ubabumelusi alikho izwi lafika kulabo oShembe labo iqiniso lelo akhona lodwa kulabo oShembe labo okewasho ukuthi khona izwi lafika kubo ngoba uma ungezwa bonke bekhuluma ngokuba abaholi babo baba ngabaholi ngoba nakho bangabakwaShembe including unyazi lungumholi ngoba nakho lungolakwaShembe kodwa alikho izwi
elafika kulo ukuthi lingushembe alikho. I can stand that ngisho enkantolo ngoba kusho lona ukuthi la bekwa umqoqi sebefuna ukubeka omunye sebefika lisho njalo sebefuna ukubeka omunye lona la bekwa umqoqi inkosi umqoqi. Angihluleke lapho. Uthi ke lensizwa ubaba Melusi wayephethe ucream uma ephethe inkonzo ebuhleni. Namanje kusanjalo. Kusanjalo namanje. Akaze kushintshe. Akaze kushintshe into ubaba Melusi wayeyenza sisebuhleni ukushumayela ngoNkulunkulu uJehova namanje sashumayela. Sinane video ngisho ngo2001 lapho efundisa khona ngokuthi uShembe ungumprofeti kanjani. Sinayo lo video le embiza ngomprofeti uShembe. Ipoint lesine ithi ke lensizwa uchazela umfana omncane ngobuNazaretha onani ojwabo ongasokiwe. Kuyamangaza ukuthi lensizwa ukucabanga kwayo kuncane kangakanani. It's very ukucabanga icapacity yakhe yokucabanga incane kakhulu. Ukubona ngama point lawo ewakhulumile. Lokhu kuthatha ubaba Melusi ayokhuluma ngomNazaretha kwi podcast ka Gift and Media ayokhuluma ngomNazaretha. Kwangakhona ukuchazela uGift ngobuNazaretha. Kwakuchazela umhlaba ngobuNazaretha. Lento ubaba Melusi aqala ukuyenza esesebuhleni from early 90s or early 80s ngokukhuluma ngobuNazaretha. Uma ubaba Melusi ekhuluma ukhosini usuke ngakhulumi nabasakazi. Le interview kaSibu Buthelezi echaza khona ngoShembe ngomoya engcwele nangobuNazaretha usuke ngakhulumi noSibu Buthelezi. Usuke ekhuluma the audience. But uhlulekile ukunderstand lokho. Ubaba Melusi ngisho shumayela ama video akhe aba live ku Facebook bese siwafaka TikTok na YouTube. But usuke ngakhulumi nathi kuphela. Sungachazela thina kuphela ngobuNazaretha. Usuke echazela umhlaba wonke ngobuNazaretha. Ihlulekile kodwa lensizwa ukubona lokho ukuthi le video ngcina izolo ina 68,000 views. 68,000 people have viewed and listened to that video. Those are the people ubaba Melusi bewachazela. Ithi lensizwa ku point layo lesihlanu imuphi lo Jehova siye kuye. Siye kuShembe siye kuye. Kuyamangaza uma lensizwa ihlasela uJehova. Kuyamangaza kakhulu kuyathusa ukuthi khona umuntu ongayibiza ngeNazaretha angabiyazi kwakhona ukuthi yini umNazaretha bese ehlasela uJehova. That is shocking. That is shocking ukuthi lensizwa ihlasela uJehova uthi ubani na lo Jehova siye kuShembe. Kodwa yayisi ikhuluma ngesihlabelelo 213 lesi esikhuluma ngenkawu. Yasikhuluma ngesihlalo 213 isithathe esihlabelelweni sikaShembe. Ake ngisibuyele khona ke esihlabelelweni sikaShembe siza ukuthi uShembe utheni ngoJehova ngoba uyu uShembe wasifundisa ngoJehova ukuthi uma usakhuluma ngoJehova akuyona into emadala oyisusele ekhanda uyena uShembe owasifundisa ngoJehova. Umthandazo weSabatha mawuqala nje masiqala isihlabelelo somthandazo weSabatha ngifuna ukufaka ilogo ibhanoyi la ukuze ngangiphazamise ama-calls angangiphazamisi. Uma iqala umthandazo weSabatha isihlabelelo somthandazo weSabatha sithi mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu loud and clear. Lensizwa lesisihlabelelo njengoba kuyiSabatha kusasizobe isifunda. Izobe isifundi ukuthi amaNazaretha wabonga uJehova washonga uShembe ukuthi amaNazaretha wabonge yena. Uthe bongani uJehova maNazaretha nezizukulwane zawo. uShembe wakhuluma lokho ngo1920s ukuthi amaNazaretha ngaleso sikhathi wabonga uJehova kanye nani nezizukulwane zawo elisizizukulwane zalawo maNazaretha ikhona nalamuhla sabonga uJehova. Uma ufunda umthandazo uqhubeka kumthandazo weSabatha verse 3 kulezi hlabelele indala uverse 13 kulezi ezintsha esisebenzise NCG ngoba kwalungisa indawo ye-numbering. Lapha nje kwisiqalo somthandazo weSabatha kuverse 1 kuthi bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba sesingene ehlonipheni ubaba wethu umenzi wezulu nomhlaba ekuqedeni kwakho ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke imdumiseni odumsekayo. Bese yaphendula wonke amaNazaretha uathi makube njalo makube ludumo emhlabeni nakweliphezulu dumisana uJehova. Kodwa manje uma sikhuluma ngoJehova sekuyicala sikaze sitshela lutho ngonyazi. Even uShembe akakhuluma ngalutho ngayo esihlabelelweni.
ukuthi asidumise uShembe wathi dumisani uJehova amen isilandelo sebandla lesi uma ufunda uverse 3 uthi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane nigcina imithetho yakhe anilobela yona ngenceku yakhe uMoses uzukudumisa kweni kwamukeleke kuThixo wemkhosi wasekhotha uShembe uMalaki 4 verse 4 uthi ke uShembe asesabe uJehova sigcine imithetho yakhe yini engekho clear lethi izikhonjisa isihlalo 213 yaweqa wonke lo mbhalo ukufakazela ukuthi uShembe mkhulu but yayeqa yonke lemibhalo leqede yaxhipha uJehova yasiyeqa yonke lemibhalo leyikhuluma ngoJehova isihlabele uJehova igama lithi Jehova ehlabeleni zamaNazaretha livela 158 times igama lithi Jehova alone kusihlabelo samaNazaretha igama lithi Shembe livela kanye kodwa lensizwe inesibindi sokuhlasela uJehova bese ithi ubaba umpanzi uhlubukile but people must judge us ukuthi obani abahlubukile ithi ke lensizwa sididwa yini ithi inkinga imfundo yonke leni mhlawumbe imfundo iyona esisize kakhulu kunaqala noma abanye ngabasizi ngalutho ngoba sikwazile ukwehlukanisa ukuthi ubuNazaretha buyini ngoba uShembe usibhalele phansi hayi ukuthi nje izinto esizicabanga emakhanda uShembe usibhalele phansi ukuthi siyakhonza uJehova kuphela ngidlule ngiye lapha ukubiza uShembe ngomprofeti isihlabelelo samaNazaretha lesi insizwa lesiphethe uma ingazivula eqaleni kunesithombe sika Shembe sikubhala ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe nasi lesi sithombe sahlaniswa ubabilanga kubhala ukuthi umprofeti Isaiah Shembe kubhale yena ubabilanga owayindodana yomqalo wengelo umprofeti Isaiah Shembe ukuthi umprofeti Isaiah Shembe but lensizwa ikwazi ukuthi ihlasele ukuthi ubabumelusi umbiza ngomprofeti ngo2001 le video engishilo ubabumelusi ubiza uShembe ngomprofeti echakhuluma ngalendaba ukuthi umprofeti uhlala emkhathini alindele isizwe esonile bese engena entombazaneni nenhliziyo ehlanzekileyo but lo ndaba lensizwe sikhohli ikhona le video ku YouTube nala ku TikTok ikhona sinayo le video kuwonke ama social video kuma social network ethu kuma videos ikhona but lensizwe nesibindi ke sokuhlasela uJehova kuningi lensizwe indavundava eyikhulumile even nale ndaba yokudalwa komhlaba ethola lapha encwadini ethi the messenger of God and the beautiful ones of God isho njalo kambe but leka is it lisigana okay sengiyikhohliwe but le ndaba le eyikhothiwe ubufakazi bami Shekhadebe yokuthi athi uShembe mina nobaba sikubekanga not leyo le njalo yamatsha isithupha ikhona leyo ndaba kuleyo ncwadi leyo uShembe uyakucacisa ukuthi uthi mhla thina sidala umhlaba noJehova ubaba wethu la safaka amatsha isithupha la ukuthi angihlelanga nawo bengizoyifunda iyaphazama nje kakhulu kulensizwa kulento ayikhulumayo ngoba uShembe uye kwathi asikhonza uJehova akazi athi uShembe asesabe yena akazi athi uShembe asesabe enye into noma sesabe izingane zakhe noma sesaba amadodana akhe noma izizukulwane zakhe wathi asesabe uJehova uze athi uma ningayilalela ukugcina imithetho yakhe angeke azanehlisele izibusiso lapha ku verse 4 kuumthandazo wesabatha ozobufundwa yiyo lensizwa kusasa ithi ngokuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe angeke ayemukele imithandazo yenu so lento ikhulunywa lensizwa yangixaka mina lapha nje ku verse 5 wa umthandazo wesabatha uShembe ngiyanincenga zizukulwane ngegama lika Jehova inkosi akasho ukuthi ngiyancenga ngegama lika Shembe uthi ngiyancenga ngegama lika Jehova sengivala uShembe wazibiza yena ngenceku kaNkuluNkulu sihlalo 60 uverse 4 ngeke ngisasicaphuna so umuntu soyifundela lapha ku verse 4 sithi wabakhumbula abantu bakhe abanqulu zisobala wabathumela uIsaiah inceku yakhe ngokuba elungile wabakhumbula lapha eqala sithi bongani uJehova ngokuba elungile
ngoba umusa wakhe uhlezi phakathi ngokuba elungile. Lapha verse 4 sayithi uShembe wabakhumbula abantu bakhe abanquluziso balo wabathumela uIsaiah kubhale yena uShembe ukuthi uyinceku kaJehova, but uma sibiza uShembe ngenceku kaJehova sesiyamehisa sekuyinhlamba leyo, kodwa kusho yena uShembe. We can stand a court ngalokho ukuthi nguyena uShembe osibize ngomprofeti, nguyena uShembe osibize ngenceku kaJehova. Ubamele zonke lezi zinto ayikhulumile zikhulunywa nguye uShembe. Njengoba ngisho labo uShembe abakhona manje unyazi njengoba kade kuvala umhlangano lushololo ukuthi la kubekwa umqoqi alikaze likhuluma ukuthi la khetha uJehova, alikaze likhuluma ukuthi kwafika izwe lithini ko lithi la bekwa umqoqi. Inkosi ibusise lokho enikuzwile. uJesu uthinta indaba ukuthi wayengasiyena umKristu, wayengumNazaretha. Ubuye futhi wathinta elinye point ukuthi was a Nazarene. WayengumNazaretha noma wayemNazarini because iBhayibheli lithi umNazarini. WayengumNazarini ngokwenkolo noma wayemNazarini ngokwendawo ebeka kuyo. Oh no, yonke lento enitshelwa ukuthi wayemNazaretha ngokwendawo is not historical. It's a lie, in fact. Okay. It's a lie. You see, uma ngabe ufunda ukuthi into eyinkinga amaKristu avele yonke into eyithathe kuyiBhayibheli nje engayifundi history. For example, amaKristu akazi ukuthi ngo70 AD historically amaRoma abulala amaJuda. Ayiqeda uma ngithi amaRoma ayiqeda inkolo kaMose, inkolo kaYeshua. I'm not talking about a belief, I'm talking about a history. Ukuthi kunama creed. Yes. Ka Constantine lapha khona owayiqeda khona inkolo osho khona ukuthi siyayiqeda inkolo yamaHebheru, siyayiqeda inkolo kaJuda yamaJuda, esho yonke leyo nto lo. So ilokhuza uma ngabe ufunda ihistory uzothola ukuthi zazi intathu inkolo noma ngakubiza kuthiwa angisazi ukuthi ngesingisi bakubiza kuthiwa yini, kodwa kwakufe kube abaFarisi kube ababhali bese kuba amaNazaretha. But because base beyiqedile inkolo yamaHebheru leli banda likaJesu elibizwa kuthiwa amaNazarenes abalivezile kwiBhayibheli. Oh, alivezile kukhulunywa ngababhali nabaFarisi, kodwa kwakukhona amaNazarenes oqala babebizwa kuthiwa what assassins into enjalo sengikhohliwe sekukudala hayi nje ukuthi ngiyakhohlwa. Kodwa bese kuba amaNazarene khona lapho engangifunda khona umbhalo kaJerome. uJerome wayengumpriest omkhulu wamaRoma. Lapha ehlaba khona ubukhona bamaNazarene ukuthi amaNazarene kufanele ukuthi eqedwe, kufanele ukuthi ebekhona. So wayengakhuluma kanjani ngamaNazarenes ethi amaNazarenes wona into enhle ngakuthi angabalandeli bakaYeshua, ngoba ngesikhathi sikaYeshua kwakukhona abalandeli bakaYeshua bese kuba khona abantu abangamlandela uYeshua. Njengoba namanje kukhona abalandeli bakaShembe, kukhona amaZulu angamalandeli abangayo amalandeli bakaShembe. Angikhulumi ngalabo oShembe abakhona, ngikhuluma ngomprofeti because mina I don't fall kulabo abalokhoza labo Shembe labo okhona, ngoba into engiyitholile ukuthi abantu bonke abayazi indaba yobuNazaretha ukuthi imi kanjani. AmaNazaretha akazi lutho namaKristu akazi lutho. Mawuthi udlalela amaNazaretha ekhuluma ngendaba kaShembe, they are so confused ngendlela ongayazi ukuthi ungayichaza uyithini, because njengamanje na uShembe wesihlanu kusho ukuthi isizukulwane sesihlanu, but bonke bathi bangoShembe abayibo oShembe ngokwenkolo, babonga oShembe ngokuthi ukhokho wethu lokhuza umholi umholi wenkolo. Kodwa hayi bona ukuthi actually khona into ekuyafika kubo yabenza bathi bangoShembe. In my case
So what I'm saying is ukhona ubuNazaretha inkolo is a faith. Yes. Enomthetho kaNkuluNkulu obekiwe njoba wakubhala uShembe ukuthi niyogcina unokwesaba uNkulunkulu ngokugcina umthetho wakhe. Yes. And uShembe umprofeti sticked on that ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu. Mina I'm a Nazareth ngokwenkolo but angisiyena owakwaShembe ngelokhuza ngokozalo but ngingumNazaretha ngokwenkolo ngoba ingilosi yafike yathi landela inkolo kaShembe njengoba inkolo kaJehova njengoba yafundiswa uShembe. To say that difference ukuthi ngilandela inkolo kaJehova ayisho eyafundiswa uShembe. Yes. So i-connection yami noShembe ukuthi kuthiwe angilandele inkolo kaJehova eyafundiswa uShembe. Yes. Not ukuthi yena unguJehova uShembe. Ingilosi isho uShembe umprofeti kaNkulunkulu kaJehova. Naye futhi uShembe washo njalo ukuthi umprofeti kaJehova. La maNazaretha athi uShembe uNkulunkulu it's nonsense. In fact, by so saying they are destroying ubuNazaretha as a faith. Because mkhulu uyazi usasho kanjalo baba. Ayalwa amaNazaretha ngalento anayo ayalwa uma usho ukuthi alwele ukuthi uthi uShembe kukhona la washo khona ukuthi yena unguNkulunkulu noba khona uSathana obalandelayo because nabantu abehluleki abahlakaniphile they cannot differentiate between faith inkolo lenkolo bayifunda kahle bayaphethe amalokhuza incwadi ihlabelezwa amaNazaretha kodwa basifundi incwadi ihlabelezwa amaNazaretha akukho lapha ikhuluma khona ngoShembe sikhuluma ngoJehova. Ubaba uMbatha ukhwayithinta nayo lento wathi lesihlabelelo nesifundayo kanti the problem with naye ubaba uMbatha akawazi umehluko phakathi kwaShembe uvela nje Shembe mayithi Shembe nami ngiyathinteka ngoba uShembe for your information and for the information of all people uShembe igama lomprofeti owaliqanjwa ingelosi no akaqanjwa ngengilosi ngenkathi waliqanjwa uyisemkhulu ukuthi uShembe kodwa waliqamba ngokuvela kuye ngesibonakaliso uShembe but it's a name. But ngoba uyazi uqala abantu babe namagama ayigcine ezibongo. So that is the position. Ngokuthi ke basebethi nabo bangoShembe. But I can't understand why they cannot differentiate between isibongo ne faith. Sure. Ngoba ubuNazaretha is a faith. Has got nothing with isibongo sakwaShembe ukuthi kwa uNkulunkulu waletha uShembe at the beginning akwenza ukuthi ubuNazaretha kube into yakwaShembe because it's a faith of God and I can't understand ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu efundile engakwazi kwehlukanisa phakathi kwaNkulunkulu nomprofeti because they know ukuthi uNkulunkulu wathuma uShembe bayazi nomlando ukuthi wafika kanjani wathini and how on earth then do they fail to understand ekumalokhuza abo ukuthi uShembe umprofeti kaJehova kwenzeka kanjani ukuthi kube ilokhuza ilokhuza inhlamba leyo.